Makhelwane. Awu hey makhelwane nasukuphazamisa mfethu. Bengisacela ungibekise nje nawe kuyiqashana lenyama. Anithenga ama-fridge. Isimo sezwe makhelwane Mana, okuyo. Awuyethi njalo uma uzobeka inyama la, ufaka amafindi aqinile. Makhelwane manje sikuswazi kanjani ukuthi amafindi aqinile enyameni? Angithi awuna fridge wayi. Angizothi mangikutshela into engingayifuni ezenzeke efridge labo ube nemibuzo eminingi. Okokuqala amafindo abulala igas lapha efridge lami. Lento yozisibulala ngazinya uqaqe futhi la uthambise. Ilungise kodwa makhelwane angizwisisi kahle le nkinga makhelwane. Noma ungakayizwisisa awuna fridge wayi. Yeah. Ngiyabonga makhelwane. Bye bye. Zolala ngenyama namhlanje. Hawe ngizwile kuthi uthenge imoto. Hawu mzala. Siyakubongela mzala sithi halala. Jabulani. Oh hayi bengitshela umzala wami ukuthi Makhelwane. Makhelwane. Hawu nabo-ke lobo buso. Makhelwane kaphela. Yazi makhelwane konke engangiphethe kahle la. Njalo mangibeka utshwala bami la kwena makhelwane buya bungasaphelele. Ngabeka i6 yecorona makhelwane. Babuya sekuyi4. Yazi ongenzeka ube mhlambe uthathwa amagundane. Makhelwane ngeke makhelwane. Ufuna ungitshela ukuthi amagundane angena thatha utshwala efrijini? Hawu ngisuke ngilapho bokwami ukuthi ngibeke utshwala kuphela. Noma ufuna ukuthi kuthathwa yimini? Oh hayi makhelwane hayi anjani. Makhelwane. Ngisacela usalise ungibekela nje nansi non alcohol makhelwane. Yini man alcohol? Utshwala okungadakali makhelwane. Hayi. Uzofuna manje ngibeke into engeke izingidako la. Angizwe makhelwane. Ngithi ufuna ngibeke kanjani into engadakana la efrijini? Uzothini lento mangi ngiyayibeka ivayibulala igesi efriji lami? Makhelwane nawo-ke nale gesi efriji lakho makhelwane. Izofa kanjani igesi makhelwane? Le 6 ngithenge e-tops makhelwane ihlele efrijini. Alifi ngani ifriji lase-tops makhelwane? Lalela, yabo leli ifriji lami linama-terms and conditions. And mina owaziyo. Angizoli mayitshela ukuthi lo tshwala bakho bungadakana buzobulala igesi yami la. Ungipheke imibuzo. Bekumele uvane ubeke khona e-tops straight. Mefu lento yakho engadakwana la. Ubuye uzobeka la utshalo obuzongidaka. Ubuye uzobeka utshalo obudakanayo. Khona ngeke kubulala igesi. Bye bye. Uthi mina ngidakwe kanjani? Kungani unuka kamnandi? Eyavuhlekisa yazi. Kuyasineka lokho. Lalela mawe indoda ngimele unuka impepho noma unuka iswasho. Lento yokuthi abantu besifazane banuka ama-perfume nani ninuka wona ngala? Hayibo. Lalela mase aphinde sahlangana unuka lento onuka yona. Ngiyakufuqa. Suka la. Lento enuka kamnandi. Okay baba angazi ngithuke kanje. Baba lamjidele awufikela ba wadedeli wonke umuntu bade sendlini ngiyimpama dog. Wathi sefika kumina ngathi angiboni. Ubani la? Hayi mfisile lamjidele serious dog. Ubani awusitshele phela kuze siwakhe. Angikhona mase suyaqhama manje ngaphinda angithethelele. Njalo ukhuluma ngento engeke isho ukuthi ubani sithwale phela. Isho. Laba bangithelani. Ngokudlalela ushini umkhaya. Hayi ubani. Hayi ngimsambi nomtshela shayise la. Abo irazi la. Baba iphuma emisinga ayidlali ngakutshela. Shawa sana. Pirate boy. Pirates iyashayana Pirates. Akumele ubhede. Izokushaya Pirates dog. Nganibingelela nathule nje. No razo kahle angikubonanga uqhamuka. Angenziwa njalo mina mfana. Ngwasemsinga mina ngitabuka phansi emsinga mina. Niyasazigameko sayizolo. Wena lo bugolozi izolo. Hawu kanjani manje? Kanjani? Yabo mina razo kahle angifuni uqamba amanga. Yabo nje izolo ngizwile kuthiwa khona umuntu okhona la kanjani oshaya abantu mina razo ebusuku kahle angiboni kahle. Lelihle lamlanga la aliboni kahle. Ubiza bani ngelazo? Hawu irazo manje ithini? Lenkinga yakhe yaqalisa amncane lenkinga yakhe yamehla. Uyaphawula. Hayi raza angiphawuli. Imaki. Manje mephawula uthi kuzokwenzeka kanjani ucabangani? Nina niwazi umsini. Run. Wama, Simanga.
Bantu TikTok ngiyanicela bandla cela ngimention W5 enimbuza ukuthi majes esitshela ukuthi lento iye kanjani samkhuza usaye eqophe W5 kodwa simanga sakukhuza we simanga wema simanga yo wema simanga man wenkazi ungibukani. No, dude. I was not looking at you. We mama. I was not looking at you. Uyazi ngizokushayela ukuthi ngikhulumela isingisi. Bamba la. Hawu. I was not looking at you, dude. Hawu W5 wenza njani? Hey. Awu. Neli. Othi yazi ngisanda kudatshulwa ngempama la. Kodwa ngakutshela ngathi yeke uzenza uW5. Nini? We. Kodwa kusala ngu-W5 wena bana. Mama sangishonale, ngishonale, ngiphinde ngishonele, sengisuka la mina nyasa. Salame ma. Sebona ingane siyashintsha ibhiyebha manje. Ngiyibuza mina awuthi sithini mfethu sebona ingane mfethu. Hawu sekinga. Totobukisa zisha. No sezimsukile ke lesigogwana sakhe lesi. Ayinambona njani. Lesishake njalo nalo Asanda uhambile izolo wathola le jacket kumele best yakhe. Kodwa phela nga-understanda ngoba phela bekubanda. Wathi ngiyasabuka izolala khona. Wena nje akuzona umeli best. Uyazi umeli best wakho akwenza ukuthi sleep wena. Akukho ukushaya manje. Wena bakwenza sleep. Nami ngibona kanjani. Ukwenza sleep malona. Wena vuka emaqandeni lesigogwana lesishake njayibele nobhozi umtshekile. Phuma kule nto lena wena manje. Phuma uphele. Hayi phumphele. Akaphumphele. Washayisa abantu bathi ngibambele. Ingibona esanda kwenzani le? Umthetho. Udabula mina angifisa ngidophile sekwasakho sosida. Ingibona ngiyanqaba. Sobona lo. Base ngiphethe kopho uyena hayi le nto le. Hayi. Wenza njani manje khawo? Bese siyadla la uyashutha unawo namathebuli lenaso. Wena. Unayi sira nje ushutha thina sisilumthetho la. Awenda abazala abafana basesilungweni sibhizi siyaza. Fusek suka. Yebo unachiso wena. Hawu. Ufuna ukubona what is want to see wena? We eating you shooting la wena. Nayi sabo. Hayi phela unankabi kubalekile ukuthi umuntu uhlala ubuye umshaye nje. Awumshayeli ukuthi mhlawumbe uyamhlungumeza ukumqondisa. Umnembele ukuthi kumnandi. Yes, usangene edolobheni. Ngiyakhombisa. Akumanaki madoda nenzani la? Nifunani la? Niyabothi indawo yebelungu le. Ukuthi indawo yebelungu ukuthi ungasibingeleli lo. Umsindo la uba ungasibingeleli ngempela usibombuzo usela ngendaba zomlungu. Indawo yebelungu le ngiqashela baba belungu la. Abantu balela abanyazi bemizini ba umsindo yakhe. Emini ilanga libalele. Ngiyaqewula la ngumsindo. Sanibona. Akhona le yanki la. Emini hey shut up wena. Ma ingane boss le. Is everything okay? Ubaba wakho uyena ngolela ungifaka imali ekhukhwini. Who is this guy? Angimazi. I will call my father now. I will call my father now. Ungambizi bakuzodila nabo labo. Ubani umakapisi lo? Uzodila nabo labo. Yabona uyosindela ukuthi usemsebenzini into njalo nekapisi bebona ufuna ngewini. Yabona who is this guy? Who are you? Who are you? Yeah. Who are you? I will call my father now. Mashinda bakholo fat. Bese la ndonke impilo yami la. Ilanda buye nayo la. Esingibeke phezulu stol. Ngibeka phezulu stol. Siyokhuluma kufefe asam. Angaza khahleleke. Emdalela samphela ngoba kukhona siyahamba ngoba siyabona ukuthi sikhahle losindela ukuthi emsebenzini. Ngifuna ungabe ukwenzani? Ngiyabona ngoba ngitshela ukuthi indawo belungu la qadlu ngisho umlungu. Indawo belungu kaphile la. Emsebenzini lo. Buya ndonke impilo lapho. Awuyibona ndonke impilo. Who is this? Who are you? Makhohle uthoba. Buya ndonke impilo yami lapho. Nina ngifuna siqophe usuku sihlala usuku sohlangane rank nani Kuba ukho emsebenzini yebo shinda ngeke emsebenzini sohlangane rank nani akudliwa inhloko la ukho emsebenzini akudliwa inhloko la ngiyanqaba ayenziwa lonto leyo madoda
Yabona usafuna sihlangane lenki nani nina sihlala usuku ayenziwa lento leyo. Kabali George ukhalelani? Yajwayela lo ngeke kubukude kakhulu, ngeke kubukude kakhulu lo. Liyangidida leli dolobha lala eThekwini. Ingakuphi lenke? Yewena usithathele isiqosa Kabali George. Nanka amaswidi. Hayi wena Kabali George, bengilinde ukuthi angishaya ngesipini. Khona bezobona ngayo. Bengilinde ukuthi angishaya Cha, ngizokubonisa amabele enyoka namhlanje. Awu uyenzeni kanti uyenzeni umqolele baba? Bengingamuza ukuthi uthini lo uzothi mina nginekhanda elikhulu. Lekhanda elikhulu umqolele wena lekhanda elikhulu. Yeyi wena. Wena ukuthi kunjani?